Ubaba wendodakazi eneminyaka engu-22 uBongeka Mchunu uphatheke kabi kakhulu ngokudlula kwengane yakhe ngalendlela ebuhlungu kangaka. uBongeka ubewela ibhuloho ngesikhathi ewa engena imuka emanzini. Umzimba wakhe oshayekile ematsheni utholwe amalungu omphakathi ngosuku olulandelayo. Usizo uhulumeni mena wamandla ukusiza angasiza ngoba kusemngozini lana. Izingane sangaphinda nezinye zihambe ngoba manje uma zinempokuphelelo yokuya ekhaya ziyafuna ukuwela nasazi ukuthi angenza njani uhulumeni ebe nokusiza ngoba ngokuzayo lezi ngane zamanje angazi ziyahluleka nokuzicamangela ngokwazo. Kungenzeka siphinde futhi sivelelwa wokunye ngaphezulu kwalokho. Omunye umndeni kwaZulu Natali ulahlekelwe usana olenyanga ezimbili vo. Umama womntwana ukhala uyazithulisa emva kwalesi sigameko. Bengicela nje ukuthi ngixhaswe ngakho konke ngoba nginalutho ngiphila ngemali eqolo umsebenzi wangiphelela khathe kusaphethi ANC. Owengamele ezokubusa ngokubambisana kulesi sifundazwe uthi ukuhlonzwa kwalesi simo njengenhlekelele kuzosheshisa izinto nezisulu zikwazi ukuthola ukunxephezeleka ngokusheshsha. We may declare there if there is a need to do so, to ask the national to declare these 4 districts that are highly affected, which is the Zululand, Mkhanyakude, King Cetshwayo and Amajuba. Izakhamuzi zisaxwayiswa ukuba ziphephe njengoba kusanenye imvula futhi ezayo.